akekho right. Bese umngani wakhe amtshela ukuthi hhayi kuzofanele aye eklinikhi. Anakeli. Kanti wena busidlala njani manje? Sewudlala njani? Busudlala njani? Bo protector kodwa. Yini lokho? Cabanga mfethu usho ukuthi nje ubengayisebenzisi ngisho. Bengisebenzisa ngisho i-protection. Yo. Yo, Amanda shame unayive yezwa, yibo mfethu. Yibo, iyangixaka because sex iyangixaka mina because ne-sex ed iyenziwe ey'koleni i-sex ed. Nje ka-grade grade 9, grade 10, grade 11, grade 12 nje mfethu. Nabo-ke omngeyi abasamnikezi ne-heads kodwa mhlawumbe babetshe nami nje assume ukuthi umuntu okule age engaka uyazi ukuthi ye baba protection, ye baba preventer.